Angibingelele ngiphinde futhi nginamukele la kuNqambothi Media TV 18. Ngani zakwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi. Ngicela wenze okufanele ucofa subscribe, ulike bese uphinde ushare le video. Ey'ndabeni engenayo izindaba ey'thinta inyanga uZikode nokuyinyanga eyaba nesiprofetho ngodaba oluthinta ukudlula emhlabeni kwaSiqiniseko Mvelase. Ngani zakwethu inyanga odumo le uZikode ibe sihlangana nethimba ebelihlala noSiqiniseko kubalwa kulona uThabangi, uSkhova bahlangana kwathengiwa igrosa okanye kwaxhaswa ngegrosa laphana kubo kwaSiqiniseko. Kodwa-ke ngale okukhuluma kakhulu, ake uyibukele nansi ividiyo lenyanga lena ikhuluma ichaza ukuthi yini oyenzakalile ekuthenini kuze kuphume igrosa egcwale imoto. Lele umphakathi wakithi eSouth Africa. Into ke mina engayifunda njengomuntu wakantu, njengomuntu wakaZulu, ubuntu usho ukuthi kena umuntu. Izolo cabanga ukuthi day before yesterday baba uAyanda Msweli uyile lapha ya wabhuta uSiqiniseko, njengoba sazi umphakathi weSouth Africa ukuthi sanjelwe eSouth Africa, sanjelwe igazi lethu ubhuta uSiqiniseko. Wachaza futhi umndeni ukuthi unawo amandla okufihla ithambo lika Langelihle. Amandla umndeni ongenawo amandla okufihla uSiqiniseko. Ngani ngoba uSiqiniseko uyaziwa ukuthi kena ebesizakhela igama kakhulu la kwa social media, kakhulukazi kuthina la on TikTok. Kusho ukuthi ke sahlangana ke nabafowethu obhuti Skhova, ngifuna ukubashiya ngaphandle ubhuti Skhova nobhuti Thami, uBhuthabo Thabang, sorry. uSiqiniseko lebehlala naye umfowethu, sihlangana ukuthi no sicela kanjani ama donation ebantwini. Ngani ngoba uSiqiniseko lo oyofihlwa lapha akuseyena uLangelihle. Usho njalo ubhuti wathi ayibambe insizwe, asibambeni bafowethu. Ngithe sisahlangana amakhanda ukuthi sigena kanjani ebantwini, angifuni ukungasho. Ngafonelwa iCEO yeMakoti Style, yathi Zikode sicela ukulekelela kwethu futhi asifune 5 rand, asifune sheleni, asifune lutho futhi asifune ukubukwa ngalento, silekelela abantu bakithi. Uyabona, washo wathi ngifuna ukulelela ngegross, kodwa ngithengisa igrosa mina Zikode Makoti Styling. Abantu baye bethi-ke namhlawumbe ithengisa amagrosa those amakhishi noma carrot okanye amaphinifu. Wathi cha mina mkhulu Zikode, mina nje ngithengisela oma TV la suka le ko China, oma TV nama fridge nama washing machine, ama plate webo makoti ama plate. Uyabona, nezinye zezinto into asendlini nje na, uyabona. Kodwa ngicela ukuthi ngilekelele kulento kaSiqiniseko. Ayisahlangana nabafowethu savumelana, mina ke bengathembi ubhuti Skhova nje nobhuti Thabang bazokutshela. Ngithe ayi singathembi kakhulu abantu laba, kusegoli la. Uyayibona indaba, umuntu akakuthembisa into nje kanti ukuthembisa izulu nomhlaba nawe uzuthembe, kanti ukuthembisa amanga. Uyabona, nakho angifuni ukungasho ngikhona lana, iyaphuma nje manje le veni iphikelele kwamaphumulo wabhuta uSiqiniseko. Futhi into engiyithande ngaye, uthe weZikode ngizobe ngikhona futhi lapha yana kwamaphumulo, kuyothi makushoda siphinde futhi siphume sihambe siyothenga. Uyayibona indaba, kusho ukuthi nje ikhishi iMakoti Styling ithe ayinikezwe lona. Nizombona nje, nizoyibona into ezazenzayo ngoba ngizoyithega inkampani yakhe la iMakoti Styling, nizozibonela. Nami kusengiphileke, wathi weZikode manje awuhambi uyodonate lapha esikoleni sengake, ngiyeza lapha eMana High School ngizonipha nanka amapads, ngizoletha amapads nezicathulo. Vivan principal labo babukubheka, ngiyeza principal lapha eMana High School sengiphiwe nami, thiwa ngizopha wena nabantwana bakho, ngoba phela siyazi ukuthi
abantwana bayasokola when it comes to mabengena einsukwini zabo thapha abanamali abanalutho nemndeni kuhlwempu uyayibona ndaba sizonikela ke futhi ke kwenze kahle nje wangiqalisa ngani ngoba into vele ngangihlale ngicaba kanjalo ukuthi hey man ngiyafisa ukuyonikela lapha ezikoleni zakithi ngiyabonga ulala uphumule ebhuti usiqiniseko bese futhi abantu bayeke ukujabula ngokufa komuntu akwenziwa lokho thina kithi kwantu bafowethu mani uyabona bese niliyeka funa leli gama lophuthu nikhumbule kwahamba umuntu ngaleli gama mani cabangelana umndeni ngiyabonga ngiyanithanda bye bye